Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe kona le channel uphinde uklike i-bell for ama notification. Ivideo namhlanje izoyimayelana ngoKhaya Dladla. uKhaya Dladla I hope abantu abaningi bamazi ngegama lika GC khona lapha na kuzalo. Khaya Dladla ungomunye wama-actor akhona khona la eMzansi amakhulu futhi esiwathanda kakhulu. Abantu abaningi babelokhu becomplaina ngenkathi ehamba khona lapha kuzalo bethi akabuye because bamazi umuntu entertainayo futhi umuntu ohlekisayo, i-character impela esiyithandayo. Unesithombe esisuse ukukhuluma lapha einkundleni zokuxhumana esipostwe lapha uKhaya Dladla. Lesithombe siyathusa siveza uKhaya Dladla njengomunye umuntu. Ngathi nje esinye inunu, ngathi esinye isilwane, nami impela singithusile. So abantu abaningi belokhu beyibuza imibuzo, bebuza ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe, why post isithombe sikanje, kwenzakalani. Yena ube seyiphendulela kwasho ukuthi hayi uyashutha abashutha amanye amasini for iHostela useason 2. I hope abantu abaningi bayalazi iHostela ledlala lapha kuMzansi Magic. uKhaya Dladla uthole enye role khona lapha eHostela impela awushaya umese ugila imhlola. Impela igama lakhe lapha bambiza ngonxeba lendoda. Ushaya nje umese uyagwaza enye nje indoda impela engadlali khona lapha eHostela. I hope abantu abaningi bazoyithozela irole yakhe, kumele bembuke impela nale role azobe actor nje impela ngoba thina simazi umuntu onodlame, simazi ukuthi actor lawo marole umuntu khona lapha osoft, kodwa suke siboneke this time kulo lapha eHostela useason 2. I hope wena labantu benembuzo mayelana nesithombe saKhaya Dladla ukuthi sebenawo ama-answer ukuthi why epostile sasithombe engikwenzakalani. Danki ngicela ukuthi ulike, usubscribe if ungazi usubscribe for any content ecishe ifane nalena. Danki ngiyabonga.